Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Tobile, Selegu, Makhumalo, uMakhe. Hi, ama-friends ngama-K ayahlekisa shem. Bese bathi bona bese bekhathele phela ukuthi belokhu bedefend uMakhumalo ku-Twitter. Kantini nanjani bathi bebelwa boda uMakhumalo ngala elobe busy ucela nikezwe ithuba kodwa sesi episode 11. So uMakhumalo ku episode 11 simbonile ehlalisa phansi uMabusi Londi London ubuza uMakhumalo ukuthi ubuza ukuthi ubani oseduze noMakhumalo owamjwayele ngoba nje uvele abe invisible vela disappear nje ngendlela abangayiqondi nokuthi uyayidistance. Wabuza kuMakhumalo ukuthi kahle kahle uthini, uthi wena weza kimi nganqaba ukuza kuwena noma uthi ngihleze ngingekho ngikhona njengamanje. Wahluleka kuLondi unaye ukuthi aqhubeke ukuthi uthini. Ngala nangu uMabusi esedonsa inkulumo naye seyifaka angazi ukuthi uthini. Wamhlalisa phansi kuThobile wathi lalela sisi, ayikho ipressure yokuthi ngikwazi, ngakuzwa futhi ukhuluma ngami ubuza ukuthi uSurisha sengimjwayele nini sengibuya nakaSurisha. Ngibuke ngamehla amabili leya kaMakhumalo nezimpendulo zakhe kodwa sayibona idrama, siyabona ukuthi hayibo uMakhumalo wabaspice noma nifuna uMakhumalo abenjenake. Hayi ngeke bafethu, nina nifuna ukuthi abantu kube ngathi abazwani kahle ngoba uthi uMakhumalo ayikho ipressure yokuthi ngikwazi futhi anginandaba. Eyideep phela leyo nto leyo. Ungathi ubuza umuntu ukuthi sicela mina nawe asazani kahle, ngiyafisa ukuthi sazane. Ngala yena uthi hey kahle kahle. Awukho lapho. Awukho nje kule level ukuthi sekufanele ngigijime emva kwakho ngoba ngifuna ukwazi. Okay. Noma yimi ke nje sengiqamba amanga kuMakhe bengayisho ngaleyo ndlela, beyisho ngokuthi ulo uMabusi wahleba ngaye nanokuthi ngenze ukuthi khona information aseyitholile eceleni wase wayidecidela ukuthi uMakhumalo umuntu kanjani. Yikho nje sebona ngathi akamnqake ngoba phela noMabusi bezimnetha kwabanye bebethola nje ukuthi bekhulume noMabusi noma kanjani noma kungasiyo into enhle ngoba mina lezi zinto zibuye zingithinta ukuthi kanti thina kufuneka ukuthi sibuke izinto ezinjena kube ngathi nje kunoku-undermine okukhona nokudelela okukhona kodwa ngikho ke lapho ngizosho ukuthi ke hayi ama-fans kaMakhe avukile ajabulile athi uMakhe ya uyabalanda one by one. Sizobona ke kwi-episode elandelayo ukuthi uMakhe usaqhubeka yini uyakhuluma ngoba cha ubecela ithuba lokuthi akanikwe ithuba aziwe, anike ithuba ngathi hawu uMakhe wafike wathi yena uzosikhombisa ukuthi ubani without umseleku and the wives and the sister wives kodwa khona manje asisamuza ukuthi uthini. Angisho ke kabi sedlulile lapho. Thank you so much for your love and support. If you haven't subscribed, please subscribe. I love you and appreciate you. Bye bye.